Ngisekhona. Ngisekhona. Amen. Mighty God. Abantu bengakhona. Yeah. Isitha sazi ubuhle bukaJesu. Masazi umuntu. Hallelujah. Sebedawa kangaka nje. Yeah. Bekupita kangaka nje. Yikho benjena nje. Benjena. Lento namhlanje kubangwa. Yeah. Kubangwa. Asimali imali imali. Sihamba ngamakhanda. Izwi liyaphuza. Ukuthi sitha siqonde Yeah. ukukhipha iy'nhlamvu zambayimbayi lento ezalayo ibhuluke ngalozithathu Yeah. wesonto uyasonta Yes. isitha siqonde ukhipha iy'nhlamvu zambayimbayi Hallelujah. Sengithanda. Hallelujah. Kusho umbhalo Yebo. uthi kuyihlazo Kusho yini? owesifazane Amen. uma ethandaza Hallelujah. noma eprofetha. Jesus. Haleluya. Uma ngithini namhlanje. Mina bamaphara bakuthi ngitshele. Mina ngumfana ogijima la endaweni. Ngi-approach abafundisi left and right. Yeah. Abavuthayo. Yeah. Bathi asisebenze ndawonye. Yeah. Uma ngibona ukuthi uyeke ibandla, kube simanje manje noma ungavutha vele uvutha wanikeza uhlawuliswa. Hey Nkosi yami siphiwo. Hallelujah. Umona vutha nalokho. Yeah. Kodwa wanamba amakana. Avuthe. Iruzulongo. Avuthana ngaphela. It's because wabizwa vele unikiwe. Hey Nkosi yami. Uyena ongelinoni efutheni ibandla. Hallelujah. Nje sengiphothele nani Mighty Jesus. Noma ngiyena nje phansi. Hayi saphukela nje. Siyapheka. Usho uSamuel uthi ngonini kodwa ake ungituse phambi kwalabantu. Hallelujah. Ukhona umoya Yeah. wawuthanda ukuphefoma sewazi wona ukhona umoya wawuqhubeka unokhona ukhona umoya awungituse ungamsusi la ayamlozabona awungituse phambi kwalabantu uthandelani ukutuswa thandelani uyokwasenjani ekuqineni My God. uyokwasenjani ekuqineni ebazalwane Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Yeah. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Yeah. Hey Nkosi yami. Sibone bonke abasiyinkosi inkosi Jesus. zasitala uma uphendula Hallelujah. iyaphendulwa Jesus. iyaphendulwa inkosi sinomkristu omkhulu Hallelujah. kodwa kulamazulu My Jesus. lithi uyazwelana Hallelujah. nalomagama lisho ukuthi asinethakathaka Jesus. uyasisekela Yeah. yabo labo laphumile abaselungile lisekeliwe Yes. yilokhu Jesus. khona zokusekela Hallelujah. yemntu omusha Hey Nkosi. yokuhlabela futhi uyafika ezulwini Hallelujah. ufika kawufunde chapter 28 Yeah. chapter 28 kwizaga verse 13 ofihle iphambeko zakhe kodwa ozivuma yashiya Jesus. uyenzela umusa yini ukwenzela umusa ukwenzela umusa ukuthi beyihlule ngoba uyayiphefumula ukuthi uyahlula bese kwehla amandla special uzobakhamisile mawufika Jesus. ongafuna ngasiza umgabashi ozongasiza bafundisi bakho Hallelujah. ngoba uyafihla ngeke uziphumelele Jesus. Mighty God. umshana kudala sayeka mhlawumbe kudala ukuthi akusathathela lutho uthi asathiwa ngenzela inceba angiculo fume angiculo yiwa vuka uzoba ngaphela angiculo Hallelujah. Sele kancane sele Amen. Mhlabeleli mhlabeleli egcina igazi likaJesu. Isiphambano. Uthe wahlatshwa eGolgotha. Makabawusha. Hlabelani kwakho. Gidani izinto. Gidani izulu. Ifathi ecacileyo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Yabazalwane. Yabazalwane. Insindiso iyenza ukuthi singathandi yengathi baphambilini. Umthandazo wamunye mfundisi wami. Angifisi ukuzondwa amadladla wonke akamthandi. Angenze lutho. Angibheka sangamzonda. Phela ngithi ikhona imvalo. Eyahlatshwa. Igazi lamkhulu wami alisasebenzi. Igazi lembusi asasebenzi. Igama alisasebenzi. Khona imvalo eyahlatshwa. EKalvari. Ngenxa yayo. Bese uyazondela. Ngoba ungakazondelwa akalezi. Athi uPetru, hayi ngoba nesigaqe ezindabeni zabantu. Ngeke ukuhamba naye. Athi ngibusisiwe. Owami umthandazo uthi angifisi ukuthi ngithi ngizondwa amadladla ngomphakathi nasemsebenzini ngenxa yevangeli. Ingangiqonde insizwa. Ngathi asinike ukuwedwa kule nto. Hallelujah. Ngoba owethu uthi uyahamba no-Eliya. uNkulunkulu asengenamba usengenhliziyo ephelele kuyena. Namhlanje sithanda ukuthi aziphelele inhliziyo zingagcwali nje lokho zingaphelele inhliziyo. Ungavumi ungazwani nomoya ongcwele awuzwani nomndeni. Awucabanga awuzwani nabantu bakini, awuzwani nomphakathi. Kanti umoya ongcwele khona kumasuku azibone. Zimqala. Zwana nomoya ongcwele. Mhlawumbe uzochwephesha zwana. Haleluya. Zwana. Zwana. Kusho iBhayibheli bafundisise bafundise bonke. Yabona ngibona namhlanje uNkulunkulu. Uzofundisa bonke qashe wena umuntu. Jesus. Wena nguwe ufuna ukwenza. Thandazela ukunamathela ezwini ukuze umuntu asebenze kunento kanjalo. Hallelujah. I-message evela kuNkulunkulu i-right kunokuthi ube neyakho ubhale indlu kanti i-message akuyona ekaNkulunkulu. Masingafika ezulwini uNowa uyayizwa ngishoyo. Kwakubona kwami i-message. Kodwa bayafaka ishintshe i-message. Jesus. Kwakabo 8 kanti i-message. Yeah. Hey, Moya. Glory be to God. Zwana sikhuluma zwana. Yeah. Chapter 16 second Samuel. Yeah. Second Samuel chapter 16 verse 10. Sake zokuqeda futhi. Hallelujah. Bazalwane, sithandaneni. Jesus. Hallelujah. Athi Jesu manithandana ngeke ngomsibili. Nangabonke njalo. Oh, hlatshwa. Hey, Izazi zayibona zayikanje. Abantu bavuka abanye nayo abangayinayo. Jesus. Bayilandele. Hallelujah. Izazi zayibona zayilandele. Jesus. Zayilandela. Zathi uphi lo ze? Enkosi. Jesus. Sizokhuleka kuwe. Hallelujah. Nangangana izohlezi nalo. Jesus. Bayilandele. Hallelujah. Bazokhanyisa okwelapha. Bonke abamlandeli besesemhlabeni. Isithembiso loso. Abamlandelile. Bathuwa. Baphuma empilweni zabahlasela. Kodwa bamlandela. Bazokhanyisa okwelapha. Ibambe lo. Hallelujah. Bathi mhlawumbe kulo wathi sengiyaphila. Ngeyithembiso. Bathi ziphiwe. Bathi ziyiqiniso. Bathi zingeze. Zamjabhisa. Bathi ziqinile. Kunezintaba. Jesus. Ngoba selwana. Amen. Mhlawumbe amanzi uthi yeza njengo-Abraham. Yona sezulwini. Lapho kunezethembiso. Qina enkosini. Athi meqhubeka. Athi idodla izulu nomhlaba. Uncibilikise inhlaba. Kodwa akayikwesaba. Amantombazane omethembayo. Amantombazane athi ithemba noma sekumnyama. Noma ungasekho unyezi. Ngoba ngaphezu kwamafu. Zikhona inkanyezi. Lalela! Kuyenzeka uvala amafu. Themba noma sekumnyama. Noma ungasekho unyezi. Ngoba ngaphezu kwamafu. Zikhona inkanyezi. Bahleke. Uyazi. Jesus. Noma umuntu ebhalwe esontweni. Khumbula ukuthi Jezebel. Hallelujah. Amen. Yabona kuthi namhlanje uthe uthi uJesu ahlabele njalo. Into ebangena, into ebangabona, ashiye message. Ahlabele njalo. Amen. Amen. Bese Hallelujah. Sibona bazalwane. Amen. Ngithe ngiyavusa amabhuwa. Kodwa ngono. Abantu abanganandaba sibamba. Basimenya. Hallelujah. Jesus. Wow. Yeah. Hey, hey Nkosana. Hallelujah. Athi nje ngiyakazi ukwenze njani ekugcineni. Hey Nkosana. Kahle ekugcineni ukwenze njani. Hallelujah. Umuntu athi ibandla lami. Hey. Bazalwane. Umuntu othi ibandla lami la. Umqalanga wakhe izulu lakhe. Amen. Qala phezulu lakho. Amen. Uthi ibandla lami. Jesus. Basala. Basala. Kanti khona kusathatha busiso esodwa. Ibhukile imodi kathi wathi intwana. Bayathuthesa. Hey Nkosana. Hayi wazalwane ngithanda kodwa. Angiyana. Jesus. Yeah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Funda kodwa ufunde kahle ngasekhaya. Umfundele uverse 10. Ngaphansi. Incwadi kaSamuel wesibili chapter 16 verse 10. Yes. Yathi inkosi, nginomsebenzi muni nani, madodana kaSeruya, njengokuba ethuka. Lokhu uJehova eshilo futhi kuye ukuthi, thuka uDavide, ubani ongasho ukuthi ukwenzeleni lokho na? uDavide wayesini lazana kaJesu ungifundisa ukuthi entazana esikhona uNkulunkulu wathe kimi wathi mfana la emhlabeni manje abantu la emhlabeni uyakhala. Amen. Uyakhala. Jesus. Hallelujah. Ingakho phakathi ziyosuku wathi Jesus. Inyembezi ozikhala ngayo evangeli yahlebela. Likhona ibhuku lakomoya. Yeah. Akungaphitha ikhona lakomoya. Hallelujah. Manje kuthiwa mina zimbili into zokukhala. Ungazikhali inyembezi zokubheka. Yeah. Bazalwane ngirafu vele. Mangiyeke nje. Mina ngiyakukhala. Hallelujah. Ngiyakhalisa abantu khona mfana. Bathi ngabuza bathi yini inkosi? Bathi usaphethe ibhola bathi lapha zokuyeka izinto. Bakuyakhala. Bathi uthi lapho simina. Ungazikhali inyembezi zokubheka. Khona zokudedeka. Khona zenza nesitha. Jesus. Mohamba noJesu. Uphathe umoya mfundisi wami. Uzohayi uzokhalisa izimo. Lalela bazalwane. Phela kusho ukuthini ukuthi inkazi ezakwambuka. Hey. Kusho ukuthini? Unenyembezi. Uthi uyazi kuthiwa phikelelani. Ngeke kuthiwa phikelela kakhulula. Hey Nkosana. Hallelujah. Makuthiwa phikelela khona ezivimba. Futhi la kule ndlela awukhethi ukuthi ulingwa ngani. Ukhetha yena. Yeah. Uvulwe izimo nje uthi. Uyena okhetha. Uthi chapter 13 verse 13 ithi uNkulunkulu uthembekile. Ithi akayikufa. Kubalulekile ukuphila kwamandla. Uthi okwethu kukhona ukuthi phela akayikufa. Jesus. Amen. Amen. Yabona mhla ekhala uDavid. Mfana lo. Kuthiwa ngibangashanga ngakho. Ngiphethe ngesinye. Ezana mhla ekhala uDavid ekhala ayazi amakhono. Wayekhala kusomqondo. Athi kusomqondo. Wakhala ngalosuku baxolana kanje. uJonathan. Yazi bazalwane, baxabana nje ukuthi usikile, usikile. Hey Nkosi yami. Sakhona bazalwane. Lesikasa lesalona sihlala ndawonye. Jesus. Wakhala wathi kodwa ngenzeni baba, ukuthi angaze ngenzeni, wakhala wakhala. Oh Jesus. Lalela, inyembezi ezilethwa yizondo yesitha agcina isitha kupromotion. Jesus. Kodwa Hallelujah. Kodwa lesi asikhala manje akufani, uyena uhambe wayaqashela. Hallelujah. Uqhushode cha. Jesus. Sibheke inyembezi zokhala. Zengizokhala, musukukhala wena ogangayo. Kulisoni zoqeda uzothandaza uzothandaza. Uyazalwana. Ndiyakhala kodwa iy'nyembezo yadengusikwena. Oh Yingakho magumo ukukholwa. Bheka lesifo sikhame kanje. yeah. Namhlanje ngithandaza. Jesus. Ozojabula uma uvulekile vala wona. Yeah. Hallelujah. Jesus. Mighty Uzayi hayi nje yomkhathi yakuvela ikhona. Yeah. Uyakhonza khonzile nje. Osuthi usathane. Uzokhona isikhona ukuthi usathane kuyakhonza nje. Hallelujah. Uzokholela usathane. Jesus. Akubona umsebenzi kaNkulunkulu. Yeah. Hey Nkosi yami. Bazalwane. Hallelujah. Hayi mavela uNkosi. Yeah. Mighty Jesus. Jesus. Into yomoya ngoba yalini. Yeah. Yasikhona Jesu. Jesus. Bazalwane, yabona lezi nyembezi lesikhala sikhala uDavide. Yeah. La. Khona ukuthi kasho eshobile. Uthi nginomsebenzi muni nani madoda kaSeruya. Amadodana kaSeruya u-Abishai, Asaheli, Jowabi. Abafundi bayayazi la. Ongabaqhawe namandla. Manje uShimeya wezalwe likaKhishi, uyise woShimeya manje noSawula ngaphesheya. Uyamthoza kahle. Athi asho yonke into, asho yonke into. Manje uthi yini? Kwashitwa uthi lenja efileyo inkosana bethuna. Futhi ngamagama uthi usenkingeni kodwa kuvuka abantu abazofuna ukumsiza. Manje ithe enhle ngoDavide baqonde senkingeni nje abe. Hayi ukuthi nina siyabuya ngimthanda kufanele basiyabona. Cha, but lesime ngisona inkosi elivamile. Yeah. Akusizi ukuthi uzibadla. Jesus. Uyazi wena. Yeah. Uyazi. Ukuthi wena uyakhona umbazo bazalwane. Mighty Jesus. Uyazi wena. Ungathi usekomngcono. Uthi hayi babamfundisi umuntu osimbazo uyazi isiphi. Noma ngiyamkhulekisa kufanele aqonde ukuthi umuntu engomsizi ukuthi ngizwane umuntu wena. Bese badela ngisiza. Hallelujah. Ngoba sisikhona ukuthi ngizwa. Kanjani uNkulunkulu. Jesus. Uhambo lwakho likuwena nomuntu. Bese bana nisebenze. Jesus. Ingakho ngingamsebenzi muntu. Akuthi akalifuni. But ukuthi nenkinga ngikuyona. Inkosi engibangele yona. Yingakho ukuthi uDavide inhliziyo yami. Yeah. Yebhude iphendukile. Mighty Jesus. Hallelujah. Hamba nomuntu.